ngokukhethekile sishaya udokotela uthobana izandla egameni lenkosi dokotela. Singahlala phansi bangcwele imizuzu nje embalwa egameni lenkosi ethu Jesu singakangeni ezweni lenkosi. Siyababengelela ababukeli bethu abasibukele kumakhaya ngamakhaya kuzindawo ngezindawo egameni lenkosi ethu Jesu Kristu umNazaretha ongcwele, nabo asibashaleni izandla ababukeli emakhaya. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu bangcwele, uNkulunkulu anibusise egameni lenkosi ethu Jesu. Ufundisa undabandaba lokho asiphathela ke uhlelo ngama Sundays. Ake nimshayele izandla. Hallelujah. Fundisa ukiwa egameni lenkosi uJesu. Ufundisa umncwango, angubonanga ngolesihlanu. Lo ngiyayimakha nje iregister nje. Lo ngiyamakha njalo mfundisi ungabona ngathi angibonanga. Lo ngiyamakha nje iregister ukuthi mfundisi bekhona kulena inkonzo ubengekho kule. Ilokho nje iyalokhuza ngathi wena ngibona nabe bangekho Friday. Lo ngiyamakha nje iregister nje. Lo ngiyamakha nje. Sengishela ukuthi lo ngiyayimakha nje iregister ukuthi ubungekho ngolesihlanu. Abanye nje mangibabuka nje ngiyababuka nje. Ake nibashayele izandla. Ngisacela ukumthinta umakhelwane ukuthi umfundise imark iregister. Iyamakwa iregister. Bazolwane siyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni lenkosi uJesu sibe nenkonzo enamandla ngolesihlanu. But before ngikhuluma okuningi ngiyacela nje ukuthatha leli thuba ngikunikeze nayinsizwa nangubaba nangumuntu omusha egameni lenkosi uJesu sazana from way back ke egameni lenkosi uJesu. Usayambile umuntu omusha nje lokho nje ephushile nje ngiyethuka last masihlangana esengitshela ukuthi yazi baba sengino 10 years ngiku SABC. 10 years ngiyamkhumbula, ngamkhulekela ningamboni Nkosi yami. Ningayibona nini imikhuleko yami iyasebenza Nkosi yami, iyasebenza. Hallelujah. Zoke ngilethele uhlongwane lohlabelelayo. Naye ngamkhulekela, ngamtshela futhi kanti mfana wakuthi ngiyakhulekela manje. Uzokwaziwa manje South Africa, uzokwaziwa eAfrica. Wacabanga ukuthi ngiyadlala. Uphi namhlanje uhlongwane egameni lenkosi uJesu. Ngisho yena lo nothi ungithathe down ngingelutho, wangibeka high, wangenza umuntu kube dokotela. Ngiyazi ukuthi udila nemikhakha yabantu eyahlukahlukene, udila nentsha, udila neyouth, udila nabantu, udila nama projects athize. Akuze nje uzobengelela abazali. Namhla ke ngikuphe nje ithuba uzobengelela izandla. Is everything a motivational speaker, encourager, a teacher, a guider. Ake simshayele izandla kakhulu bazalwana, ake ngizihlambe elikhulu. Ngicela ukubengelela. Ngibingelele kakhulu kuJehova ukuba sinike lethuba lokuba sibelana namhlanje. Bese simbonga ngabo bonke akwazile ukubasebenzisa ukuba le ndawo ivuleke ukuze sikwazi ukungena kuyona. Sibese sibonga nomuntu owakwazi ukumukela umbono ukuze le ndawo ikwazi ukuba khona, sikwazi ukusave abantu bakho baba wethu. Ngiyindodana yophezu konke. Ngiyindodana kaNkulunkulu. Ngiyisithunywa njengoba nawe uyindodana uyindodakazi. uNkulunkulu sibizile wasibizela emsebenzini wakhe. Mina ngiye ngaba nenhlanhla wangibizela ku SABC 1 Listen for the Moment every Wednesday morning.
Ngiyamazi ubaba ngimazi kakhulu ngeRasta uJerry K umfowethu ongasekho emhlabeni owaye uproducer weshow yami esasikade sinaye siselapha ngaye ngafika ubaba ngiyamhlonipha kakhulu ngiye ngifike la endlini kaJehova ngasonke isikhathi mangila eThekwini ngifike ngihlalele lapha khona la kade ubaba khona ethandaza khona ethi abaletha amapheshana ama CV naba applyile every year kunenhlangano engiyiholayo okuthiwa iMind Empowers Youth Organization edila nokulekelela izintandane ukuba zenze izifundo zesivili ngabe sengiyasondela sasilinde umasipala weTheku ukuthi urelease isicelo sethu esasisifakile ukuthi ulekelele lezo izingane imali engango 2 million nangempela ngathi ngiphuma la kwangena icall ethi Monday dokotela komele ufike lapha emahhovisi ethu uzothatha isicelo sezingane kwatholakala ukuthi angisakwazi ukuthi ngibuye ngizosho ukuthi laba bangathathwanga ema university abeze ngathi ngiphuthuma kumfundisi kwase ku late ngoba babethi iyavala iapplication ngolesihlanu kodwa ngiyathemba safinyelela kulabe safinyelela kubo ngakho ngizocela sikhulekele umusa kaNkuluNkulu ukuthi usilandele njalo bazalwane kunento eyimfihlo ezwini likaJehova kunento sonke okumele siyilandele ngiye ngakhuluma ngolesithathu ngakhuluma ngokuthobeka ukuthi ukuthobeka kurelease izibusiso ezingephezulu kwezinto zonke ukuthobeka kwethu utheke uNkulunkulu abazali bethu bangoNkulunkulu bethu basemhlabeni okusho ukuthi awukwazi ukuthobela uNkulunkulu ungakwazi ukuthobela umzali wakho okusho ukuthi awukwazi ukureceive izinto zikaJehova ungakwazi ukureceive iyalo zikama wakho okusho ukuthi if umuntu omusha noma umuntu kumele ukwazi ukureceive iyalo zasekhaya lalela ke kuyenzeka iyalo zasekhaya zikhombe kuma altar okungawona la siyaphi manje angifuni mfundisi bengizobingelela kuyenzeka iyalo zabazali bakho zikhombe kuma altar okungawona kodwa lithi izwi abazali bethu bangoNkulunkulu bethu basemhlabeni sizophuma kanjani kulowo mthetho sizophuma kanjani kulowo mthetho ebesebuza uJesu kuthiwa khona bangaphandle abakudingayo abakucelayo abegazi lakho ethi kanti abazali bami obani saphendulwa namhlanje ukuthi bona baphi labazali okumele sibalalele silandele izwi labo neziyalo zabo kuthiwa uJesu uyacelwa ngaphandle usenkonzweni kuthiwa ihlobo zakhe noma uma wakhe uyamdinga ngaphandle osisiba haina mfundisi ngathi angizwakala okushothi kunomuntu la phakathi kwethu obekwe uNkulunkulu uthi uNkulunkulu abazali benu oNkulunkulu benu basemhlabeni okushothi amazwi ashiwo yilowo muntu ayafinyelela kuJehova kuba njalo uyazi kwavele kwathi angigijime ngiye kumfundisi ngithi ngicela ungiphe lama blessing ngibeke ikhanda lami kanje ngoba kuthiwa lokho azokukhuluma kumina yiko lokho osekwenzekile ngoba uyophathisiwe uyonikezwa amandla akuthina sonke kodwa kunomuntu obekiwe kulesikhathi samanje ukuba umekhuluma kwenzeke ngakho mfundisi uthathele mic mfundisi uzokhuluma phezukwethu mfundisi ngiyabonga kakhulu ibirthmonth yami le ngizonihlebela ngoba sila ibirthmonth yami le ngihamba neBlack Diamond ngihamba nabo bonke abaculi ngikhipha ama full parcel sizoqala emall lapha eMega City
kodwa sifuna umuntu oneminyaka ongaphezulu kwa-60 ugogo sizobe simnikeza ama-full parcel ngonikeza ogogo abawu-45 kumele ube semega city wenze sure ukuthi uphatha ini i-ID yakho if ugogo uzokwazi ukuthola ini i-food parcel eweda u700 esobe siyikhipha kuyo yonke lenyanga ngawo wonke ama-weekend sohambela ama-malls ahlukahlukene ngihamba no-Coca-Cola company mfundisi ngehlela ngezansi ngiyathokoza. Hallelujah. Asimshaleni izandla udokotela. Mshaleni kakhulu udokotela izandla. Nakho-ke. Ake siphakamise izandla zethu ke sivala amehlo ethu egameni lenkosi ngifuna nje siye emkhulekweni kafushane bese sithola izwi lenkosi egameni lenkosi uJesu. Hallelujah. Mighty Jesus. Umphefumulo wami uyangidumisa. Umphefumulo wami uyangidumisa. Phefumulo wami, phefumulo wami, phefumulo wami uyagumisa. Phefumulo wami, phefumulo wami, phefumulo wami from the from the
Lift your hands and worship him. Give him some praise, he's worthy. Let's give him some praise, he's worthy. He's holy. He's holy. He's holy. He's holy. He's holy. He's holy. Him alone is worthy. Him alone is worthy. Him alone is worthy. Osadaba, Osadaramando soko payete de gosa. Sebreke soko posata pakatasa. Agosa izanda zako mlomo wako. Akamtumise ngezandla zakho umtumise ngomlomo wakho. Akakuba ulowo nalowo wasayizandla egameni likaJesu. Osanda makosaya ikababa. Osanda mando seketelebesa. Ripapapa santa rika mandoya. Zikapayantelebebeса telebeya. Ikondomosaya ikapasota. Mekatelebosata papa. Wangu mundaga tandaza, wangu mundaga kulege. Ayate. Ulisuru wasakseni. Ipagama ngulukulu watu. Ungafanisa na vaino ngulukulu. Unganimanisa na vaino ngulukulu. Wana watu shezo shalom sako sokosi. Isulinda wayako yopumula. Umshama isanabalo senyawo zako. Bayate. Bayate kosekore. Bayate. Twala la manta. Sonini na nini. Kulukulo pilayo. Kulukulo pole. Baba siamoka. Egameni likaJesu. Usikinile uNkulunkulu. Enzulwini zomsuku. Wasivina twala. Emdeni befiki. Baba mphole. Wasivikela. Wasiprotecta. Wasifihla ngaphansi kwesandla sakho. Usivusile ekuseni. Abaningi abavukanga. Baba siyabonga. Egameni likaJesu. Egameni elingaphezu kwamagama. Usivikela kwimimoya. Wasivikela engozini. Wasivikela kumadimoni. Konke beplendile ngey'mpilo zethu. Sinqatshiwe kuhlulekile. Baba siyabonga. Udumo lonke sikhulumbe lwakho. Amandla inkazimulo. Ubukhosi bufanele wena. Oshandamando robobosa. Iyabababosa ngelebebe. Iyamamamamatobobosa. Ikakabababasatapa. Ikototorokoposata. Ikatosa brakoto. Ikamantosi kapaya. Shikatalabosante. Inamantosa brakatusha. Ibrosotopoposata. Yelababasiketelebosa. Unamantosi kapa. Ilababasikelebresa. Moyo ikelekatina wayako. Hamba phakathi kwelendawo. Hamba ngendlela ofuna ngayo. Hamba ngendlela othanda ngayo. Egameni elingaphezu kwawonke amagama. Igama lenkosi yethu Jesu. Khulula ibandla lakho. Kasula izibopho. Phuphisa imithi yabathakathi. Phuphisa imithi yabaloyi. Egameni likaJesu.
zonke izinto ezisetshenziswa ngaphakathi siyayibopha manje, siyayiphasula manje, siyayishisa manje ngegama likaJesu. Sishisa imfene zabathakathi, sishisa sikoloshi babathakathi, sishisa inyoka zabathakathi, sishisa imithi yabathakathi ngegama likaJesu. Siyalela mathumana amabhadi, ikakhola lizinyama ngegama likaJesu. Baba wethu inkhole, siyalela ukhipho ngegama likaJesu. Imoya esetshenziswayo yabantu abangasekho, Baba siyayibopha, Baba siyayihlulekisa ngegama likaJesu. Baba wethu inkhole, zonke izigongo zobumnyama egameni likaJesu siyayiphihliza, siyayiphohloza, siyayiphihliza ngegama elingaphezu kwamagama, igama likaJesu. Sikhulula imisebenzi, sikhulula imishado, sikhulula izimali, sikhulula ama-promotions, sikhulula ama-increase, ama-breakthroughs. Baba ngcwele egameni likaJesu, konke okulahlekile sithi makubuye ngegama elingaphezu kwamagama. Bayade uNkulunkulu ongcwele, sirelease amathenda, sirelease ama-projects egameni likaJesu. Amabhizinisi ethu ayaphumelela ngegama likaJesu, ngegama linamandla, ngegama eliphilile. Ama-applications ethu ayaphumelela ngegama likaJesu, aya-approve ngegama likaJesu. Siyalela umkhathi, siyalela amadimoni a-operate phezulu emkhathini, sithi awanagunya, awanasabelo. Siyalela imimoya e-operate ngaphansi emathunjini omhlaba, sithi ayinagunya, ayinasabelo. Yonke imimoya e-operate ngaphansi kwamanzi, ngaphansi kolwandle, sithi ayinagunya, ayinasabelo. Zonke iy'bopho siyayikhasula, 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 siyakhasula emandleni esitha. Baba lithuzi lakho asikho baba isikhali esilolile, salolelwa thina esiyophumelela ey'mpilweni zethu. Konke okuplaniwe ngey'mpilo zethu siyakhansela, siyakhansela, siyaphumelela. Umoya wohluleka siyawuqalekisa, umoya ovimbayo siyawuqalekisa, umoya obhlokhayo siyawuqalekisa, umoya wey'chitho siyawuqalekisa, umoya yabathakathi siyayiqalekisa, umoya abaloyi siyayiqalekisa ngegama likaJesu. Zonke izibhozo zobumnyama siyayiqalekisa in Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name. No weapon formed against us shall be able to prosper in the mighty name of Jesus. Whatever the devil has planned, we cancel it now, we nullify it now, in Jesus' mighty name. Shanamaso keleba elababo santa la masa zeketele mosoto ikababa baba sota baba ikatala mama baba seketele pes reketele mosha agosai zaga zako bakulu fulumlomo besubongo ukulumu bonga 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 sakwenzakele bonga sayizandla ubonga uNkulunkulu. Akomshali izandla kakhulu uNkulunkulu, akabonga umsebenzi, akabonga ipromotion, akabonga i-increase, akabonga le project, akabonga le tender, akabonga lo mshado, akabonga le mali, akabonga le breakthrough. Sayizandla zakho ubize kakhulu. Sound peace, come on, give Jesus a big shout of praise.
Hallelujah. Inkazimulo yakhe igcwele amasuluke nomhlaba. Hallelujah. For the last time ngicela sihlanganise izandla zethu sililize sikikize sishaya uNkulunkulu izandla egameni likaJesu. Ake ngize umsindo peace. Singahlala phansi bangcwele emkhoneni benkosi yethu Yesu. Simphindeni umoya ngcwele ngezandla ngicela ama monitor. Ake simphindeni umoya ngcwele ngehlombe elikhulu. Nakho ke ake nishalo uNkulunkulu izandla ngenkonzo ya Friday. Amen. Ngiyacela bazalwane ukubona izandla zabantu abaqala ukufika abakhona phakathi kwethu ngaphambi kokuba singene ezwini lenkosi egameni lenkosi uJesu. Bakhona abaqala ukufika phakathi kwethu abasivakashele. Hawu kodwa Nkosi yami Jesus. Hawu. Ngibona kahle ubaba lowa. Ayi uyabona makuzo baba hayi ngizwe inhliziyo yami ixhuma iyaqhuma. Kuhle kwethole icede ukuncela kunina. Ake nibashale izandla bonke. Nakho ke siyabonga kakhulu bazalwane. Ake nishale izandla eThekwini. Last week asibangana sivakashi. Manje akungijabulisanga lokho. Into enza ukuthi ngingajabuli ukuthi kunesisho sesintu noma sesizulu esithi ikhaya elingavakashelwa lelo khaya kunobuthakashanyana obukhona. Manje bese ngicishe ngakhuluma njengoPauli ukuthi ma South Beach nithakathwe ubani, ngoba uPaul wabuza amaGalatiya wathi maGalatiya ndini nithakathwe ngubani. Nami bese kusele kancane ngithi ma South Beach nithakathwe ubani, yini indaba ningahanjelwa. Kodwa shalana uNkulunkulu izandla ohlulekile umoya wabathakathi. Siyabonga kakhulu nonke nisivakashele. uNkulunkulu anibusise niphinde nibuye kule viki elizayo. Mase nibuye futhi nibuye nabanye. Ningabatshela into eziningi nivele nje nithi bese kwenye inkonzo eSouth Beach siyakhipha. Nisho nje kuphela. Nithi nje ziyakhipha. Bathi yini ke lokho uthi wozani uzoyibonela ngeke mangathi ngiyichaza angeke nizwe. Ziyakhipha kule nkonzo. Anisho njalo bazo understand abanye. Ngicela sibaphinde for the last time ngehlombe. Yangakho bazona ngicela singene nenkosi asikho ke this coming Friday sisegoli egameni lenkosi Yesu. Wednesday besemthatha. Hayi umthatha lokuze ngamandla uyangithusa nami umthatha. Sibathi bakuphuma inkonzo tata umpostile siyacela tata ukuba utata akenze nje nobenye ibenye nje iSunday apho utata azaba khona apha asibonele. Kaloku kugcwala ukwendlula uWednesday lo ubona utata ngecala. Abantu bema ngenyawo. Yawazi amaXhosa masithetha kanje. Abantu bema ngenyawo. Ndithi hayibo kuthiwa khawufike empostile ngecawe. Ukufika nje kuyicawe. Usayibona into lapha.
nokonyana bakho bayashumayela bazibambile imfundiso zakho kodwa khawufike empostile ngecawe ndizawufika ngecawe ndizawufika ake babethele isandla basemthatha hey afikile amaXhosa amthanda uThixo ngale eEastern Cape izolo bekunesingcwabo saseGoli umzalwane behlala eGoli kodwa ekhaya kuse-Eastern Cape kunezilali le mawuya kuthiwa intoni lezalali kuthiwa into enzakele pha emngcwabeni because ngivele ngathumela abefundisi senginabefundisi manje uNkulunkulu uthe zonke you can't be all over umoya ngcwele mangubeke eSouth Beach usuke eSouth Beach mangubeke emhlabeni soko awukwazi ukuthi wayesethi ke uThixo si-expand manje si-expand so ngiyase expanda ke nginamadoda uNkulunkulu ngiphi ifavor yazi kodwa Nkosi yami nginamadoda I have sons nginama-sons abondabandaba nginama-sons okiwa nginama-sons omncwango nginama-sons omngomezulu nginama-sons odlamini nginama-sons omgaka nginama-sons omsibi nginama-sons obhengu nginama-sons ondlela nginama-sons sengishoda ngama-daughters where are my daughters where are my daughters sengifuna abashumayelikazi manje ngifuna abashumayelikazi manje abazoshumayela baze bahambe phansi njengoshabs bashone phansi bavumbuke ake nishaye uNkulunkulu hey ngaloko libala zindaba kodwa ke at the right time uNkulunkulu uzobavusa futhi bakhona ngiyabamona mina kwelikamoya sengikhulekela nje ukuthi inkosi asifike lesasikhathi baba awufike lo mzuzu egameni lenkosi baqale umsebenzi wenkosi ngoba kuyasetshenzwa bagcwele into engiyithandile kuthiwa bekugcwele intenti ichitheka esingcwabeni bashumela abafundisi twabotata abaphakla lali angisoze ndiyisho bazoze bandambele phambili bonde vala kuthi wabotata bakulalali bathi zikhona izicawe zosindiso apha kodwa khange siyive into enje ethethwa ngala botata kwathiwa ke utata umpostile akekho bathi ke yo if abefundisi bakampostile beshumela ngalendlela unjani kanene yena lo tata kwathiwa imani nizambona ningajahi ningaxami nizambona kwathiwa sifuna ukuthi sithi simbona umpostile sifuna ukuthi azosika simsikele iland apha azokwakha khona incawe awukodwa Nkosi yami nayi into yeland nayi into yeland lokhu yangilandela nje hayi angimazi uNkulunkulu iGill Mountain izawungena ezilalini izawufika ezilalini sisazawufika so bathi ke baza bathi akeze umpostile sifuna ukumkani wakuleya ndawo uthi ufuna ukusipha eland yeEagle Mountain uthi thina sizawukhomba nje ukuthi iland sifuna sizawuphiwa umhlaba nala eThekwini sizawuphiwa umhlaba bayathanda bathandi ihamba noThixo lento abafanele bayose bavule inhliziyo ibophile siyose ikhululeke asambi sodwa samba nomdala wensuku tshela umakhelwane kuyavuleka nje kuyavuleka nje kuyavuleka nje kuyavuleka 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 hey tshela umakhelwane kuyavuleka ziyavuleka izingqa kodwa ngiyabazwela abavalile
ngoba mzukwana uThixo evula bayo-admithwa ngalelo langa. Kuyawuhamba ama-ambulance athi kuyawuhamba ama-ambulance alanda abantu abafayintile abebathi siyavala. Yoshabalala kangena eThekwini. Lalelani, uShabalala kazizelanga eThekwini kodwa uthunwe nguThixo. Kawuthinte ababili uthi vuleka mnyango, vuleka mnyango. Siyangena nje, siyangena nje, siyangena nje, siyangena nje. Hayibo bazalwane, hayibo, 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 siyangena. Athi into eseduze kwakho uthi ngizwe umdumo. I'm hearing a sound. There is a sound. Kunomsindo enguzwa. Ulila phezindlebeni zami. Thifu umsindo othi ngiyafula, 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 ngiyafula. Akwathi fula Thixo fula. Fula mangwana fula. Fula Nkosi. Vula Nkosi. Ake simshayele izandla uNkulunkulu. Ngicela ningiphe 25 minutes. Only 25 minutes. Bese ngiyathetha phambi kwenu. Johannesburg, you are next. Gauteng, you are next. Ikhona into engihluphile about the message last week. Izolo ebusuku mangikhuleka ngithi Nkosi ngiyothina kusasa kubantu bakho. Kune elilodwa nje uNkulunkulu alikhulumile. Kodwa noma uthi Nkosi ayangishisa abawavule. She say voice. uNkulunkulu ukhuluma into eyi-1. Wathi uNkulunkulu, what is happening when a man shout? Ngathi when a man shout kuba khona umsindo yamemezo. Kuba khona umsindo kumemeza. Wathi uNkulunkulu, go and tell my people to shout. Benze ingxolo, benze umsindo, because kulo msindo there is a sound esithi nasimemeza ifike somewhere, but there is a sound, a prophetic, when we shout, a prophetic sound, heavens they open up. Today we are going to shout and shout and shout and shout and shout and shout until the heavens open up. How? Ngathi ngiyabuka ngathola common things, different scriptures and different prophets. I have found something that has to do with a sound. Bazalwana, I so wish ukuthi lezi zinto ngathi ningazithatha serious nizipractice, because izinto zikaNkulunkulu zidelelekile. Imagine doors will be opened by shout, by sound. Breakthrough will be received by shouting. Healing will be received by shouting. Deliverance will be received by shouting. Houses will be received by shouting. Promotion will be received by shouting.
cars will be received by shouting. Financial breakthrough will be received by shouting, because izinto zikaNkulunkulu zidelelekile. Awuthinto saduze kwakho uthi makhe, when the time comes for us to shout, you must shout on top of your voice, because under the sound esizoyenza namhlanje, under this declaration, a prophetic sound, there is something that is going to take place. A sound, and a sound is going to open doors. Somebody say shout. First Kings chapter number 18, verse number 1. We are glad verse 18. Kwaba khona umsindo. Ume ulifunda uqedele lithi kwaba khona umsindo. My main verse ilapho emsindweni. Oh, obazalwane. Ningaphansi kwelinye ibandla. Jesus. Ningaphansi komunye umposti. Oh Jesus. I want to teach you about how do prophets operate. I want to teach you how God operates. uNkulunkulu akenzi izinto ezi-obvious. uNkulunkulu wenza into esingathi mase siyibuke kahle sayi-analyze sathi this one doesn't make sense. Yabona mase sithi le ayenzi sense. Kule uNkulunkulu ke azokwenza khona ke into. Kulento engenzi kodwa uNkulunkulu uzoqhamukisa aveze into kuleyo nto engenzi sense. Ngiyazi ukuthi angikangizwa. Funda sisi. Hamba ngokusheshsha 25 minutes senselelo u22 minutes. Incwadi yamakhosi okuqala, chapter number 18. Yep. Verse number 1. Kwathi emva kwezinsuku eziningi izwi likaJehova lafika kuEliya ngomnyaka wesithathu lathi, hamba uzibonakalise kuAhabi, ngiya kunisa imvula emhlabeni. Wayesehamba uEliya ukuzibonakalisa kuAhabi. Indlala yayinamandla eSamaria. uAhabi wabiza uObadiya owayephezu kwendlu yakhe. uObadiya wayemesaba kakhulu uNkulunkulu. Ngokuba kwathi lapho uIzabheli ebulala abaprofeti bakaJehova, uObadiya wathatha abaprofeti abayikhulu, wabafihla emhumeni ngama50, wabondla ngesinkwa nangamanzi. Ibambe lapho. Kwathathwa about 50 prophets bafihlwa emuhumeni. Lento kuyisikhathi besikhona bengizokhuluma ngayo ukufihlwa kwabaprofeti emuhumeni. Ukuthi ngaso sonke isikhathi uma ngabe uNkulunkulu introduce a new season, there will be people uNkulunkulu azoba set apart, and God will hide those people. As uNkulunkulu said, go and preach my word to the world. The mission of this church is to call back all the remnant of God to come back into the house Jesus of the Lord. Mission ye Eagle Mountain ukulanda insali kaThixo. Jesus. Silibandla lensali. Amen. Lento insali ngiyazi ukuthi angeke ithathe unyaka owodwa ukuthi we understand. But the more years are going, is the more God will reveal and unfold these things. So ngifuna ukukhuluma about the new season
uNkulunkulu ayi-introduce-ayo. Because the new season ukuze ifike uNkulunkulu, there are people that God mama unizongizwa. uNkulunkulu makazokwenza into kuba khona abantu abakhipha phakathi kwabantu. Bathi bephila phakathi kwabantu emhlabeni kodwa uNkulunkulu abaseparateile ngokukamoya. Jesus. Lalani bazo uNkulunkulu will set people apart emhlabeni. Siphila nabantu kodwa sibe abecebo thina sikhishiwe phakathi kwabo. Kodwa nabasibona singena ePick n Pay sonke siphusha itrol. Singena bathi umahluko ukuphi? Masingena emagaraji nabo bangene nathi emagaraji bathenga imoto. So mabe sibuka ngeso likamoya bacabanga ukuthi siyefana. Bathi ke umehluko ukuphi kule nto yenu ngoba siyefana nje. Kanti asefana. Jesus. We've been set apart for Jesus. the appointed time. Lalela, that's why it is write down the vision for in appointed time. The vision will be revealed. Kwamanje umbono usambulwe kubantu abamba. Kodwa wait until the time comes where the vision will be revealed to every man. Ngaleso sikhathi ke lapho umbono wambulwa kumadodana abantu bonke abaqondayo bazowubamba bagijime nawo, kodwa fanele ulotshwe phansi ukuze wonke ofundayo understand. Oh Jesus. Namhlanje kuseni ngizoba prophetic ngendlela emangalisayo, kodwa at the end of the day everybody will understand, and I'm praying. Lalelani bazalwa, wasefihla abaprofeti abawu-50 wabafihla kusho ukuthi wabafihla. Uma kuthiwa izulu liyafihla, uma kuthiwa ufihliwe izulu ufihlwe ngale ndlela yokuthi ububi buthi bukhona endaweni ohlala kuyona kodwa wena bungafinyeleli kuwo. Oh Jesus. Ukuthi kodwa wena amagama ufihliwe, usurroundiwe uNkulunkulu. Umazilingo zikhona zehlela abantu kodwa uNkulunkulu uyakufihla. Oh Jesus. Baze bathi ungathi awuphilanga kahle wena, uthi uphile kahle kodwa uyakufihla uNkulunkulu. Umuntu omusha bakhona abantu abasha ezweni baphithizela benza, kodwa uNkulunkulu akufihla. Uyakufihla uNkulunkulu baba. Bekhona baba bazibadla ama nice time but drive imoto enkulu bambe nezingane ezincane, kodwa uNkulunkulu akufihla nje wena ungubaba, akufihla. Uyafihlana uNkulunkulu, uyakufihla uNkulunkulu. Uyinceku badukile abafundisi bedukisa ibandla likaNkulunkulu banikeza abantu into eziphathwayo, kodwa uNkulunkulu akufihla wena ukuthi wena uzunika abantu lezo zinto. Wena uyobanika into eyodwa, uyobanika izwi. Uyafihla uNkulunkulu mama. Bekhona omama balibele izindaba bahlala ku-social media ko-Facebook, kodwa uNkulunkulu wena ekufihle. Bekhona kufihle, uyafihlana uThixo. Oh hallelujah. Jesus. Utshani makhelwane vuma ukufihlo ngoba abanye uNkulunkulu ubathe uyabafihla bayavela. uNkulunkulu uyabasitheza uyabafihla bona bayavela. Vuma ukufihlwa because siyazi isikhathi. Oh hallelujah. Jesus. Yenzani iqede bafowethu niyenza ngoba niyangidisturb. Hey Nkosi yami. Uyafihlana uNkulunkulu, kodwa namhlanje angikhulumi ngokufihlwa, kodwa ngifuna ukuyithinta le yabaprofeti abafihlwa uNkulunkulu ngoba iyambisana nalomdumo. uNkulunkulu athi namhlanje asikhawule simemeze senze umsindo omkhulu. Uthi uNkulunkulu, thank you sir, ngibonga baba. Awuyazi ukuthi kumnandi ukuseva obaba mshayeleni sa obaba bakwazi ukubona. Asingene
bafihliwe abaprofeti abawu-50 uNkulunkulu uyigcinele bona. There's a major prophet in his time, Elijah. Every prophet owayekhona, there was no greater prophet in Elijah's time like Elijah. Mama Kama, abaprofeti ke bahlukene. There are 7 types of prophets. Sazofundisa ngayo. Abaprofeti bahlukene ka-7. Bahlukene ka-7. 7 types of prophets. Kodwa ake ngikhulume ngalo uthiwa ngu-Elijah, u-Eliya ngesizulu. Niyamkhumbula Mose u-Eliya lo yilo owa-challenge about 450 prophets. One man, he challenged 450 false prophets. And he told them, ngoba umprofeti akanavala akesaba. Akekho umuntu onesibindi njengomprofeti. Umprofeti into uvesana ikhulume njengoba injalo. Ngoba akesabi umuntu wesaba nomthumile. Hallelujah. Futhi umprofeti wangempela weqiniso angasitshela amaqiniso ukuthi siyacasuka senza kanandaba yena uyindlulisile imessage. Oh Jesus. Kodwa abanendlebe bayathinteka enhlizweni bazibuyisele kuNkulunkulu. Oh Jesus. Abamakhanda aqinile bayaqhubeka noma umprofeti sebakhuzile beqhubeke bakwenze ukonakala. Abesathi uNkulunkulu ngithumele izwi lami ngathumela umprofeti aningizwana. Nabo bubunehle kodwa kubo bonke abantu mabedukile uNkulunkulu mayithumela umprofeti uma abantu bebuyela kuNkulunkulu bezithoba bezilwe ukudla bekho uNkulunkulu uyahlehlisa ulaka lakhe. Oh Jesus. We are serving a merciful God. Oh hallelujah. Now asibuyeni 50 prophets bambe lo 50 prophets bafihlwa emhumeni bafihlwa kuma caves. Ngoba ngalezo ikhathi izwe lalingakabi nazo izindonga amabhilidi lawe siwabonayo kwakuyizwe nje wena ubuya esibuye emakhaya le bafihlwa entabeni lapha emhumeni kunokuba khona umgodi uthola ukuthi itshe amatshe emi kanje athintana kodwa phakathi kuyangeneka. So uNkulunkulu wathatha abaprofeta wabafihla ke emhumeni ngamanye amagama waba-isolate bangabikho phakathi kwabantu wabondla uNkulunkulu bengondliwa abantu bangadli ukudla okudliwa ngabantu. uNkulunkulu yena ngokwakhe ebondla ngoba siyeza isikhathi ungamangali siyeza isikhathi ngoba kukhona abantu abazozwa nje bengasanayo appetite yokudla bezizwe nje bangasekuthanda ukudla makathi uyadla avesana gule aphiliswe uhlala angadli kanti sekufike lesikhathi sikaNkulunkulu sokufihlwa nokondliwa uNkulunkulu hayi ngokudla okunezinongo nani kodwa abantu abazobe badla okwasezulwini kunabantu njengoba namhlanje manganakudla ekhaya akekho ulidle iBhayibheli ngoba awu-understand kodwa kulaba aba-understandayo uma kudla kungekho umuntu uthatha iphala uthatha izwi likaNkulunkulu elifunda the more efunda elambile eswini uyasutha ngoba izwi likaNkulunkulu liyisinkwa esiphilisayo uthi Jesu I am the bread of life. Ngamanye amagama ezinye izinkwa sikho kodwa asinabo ukuphila ngoba kwazona lezi sidlayo esengengibise banemvubelo lemvubelo efika ngaphakathi idale izifo kodwa lesi sinkwa esisidla isinkwa esingenamvubelo lesinkwa esingenamvubelo izwi likaNkulunkulu ngamanye amagama azikho ithako akufakwanga anything sinjengoba sinjalo u-Israyeli mayephuma eGibhithe waphuma wadla isinkwa esinganamvubelo esingaxutshanisiwe wadlimana u-Israyeli ehlala imana kwakuyisinkwa esinganamvubelo isinkwa
singanamvubelo izwi likaThixo, the undiluted gospel of Jesus. Let every man preach whatever he preaches, but we are still preaching nothing but the gospel of Jesus. We are not going to change it. We are not going to mix it. We are going to preach it as it is. Hey! Oh, hallelujah. Jesus. Yeah, fast forward. Yeah, fast forward. Yeah, go first. Wasifuna umsindo. Bafihliwa abaprofeti. Le ngifuna ukuthi siba bafihlwa abaprofeti. Bangafihlwa bo 50 endaweni eyodwa. Kodwa badividwa nga 10. Kusho ukuthi umhume wodwa waba na 10 prophets. Omunye umhume waba na 10 prophets. Omunye umhume waba na 10 prophets. Omunye umhume waba na 10 prophets. Now when you divide, mingakhi imihume? Yabona ke imethe nezibala kufana. Mingakhi imihume? Mingakhi? Abaprofeti bana bawungakhi? So now ufithe mamdivide ngo10 ukunika u5 spiritually prophetical umele abanye abazi bathulile abazi unumber 5 prophetically umele umusa kaNkulunkulu. There is a grace uNkulunkulu ayithathayo asigcinele yona. Kunomusa ogcinwayo ugcinelwe abantu abathile. Njengoba lalibhubha izwe lalibhubha abaprofeti bakaBhali babesabalala bagcwala inkaba. Bonke abantu babelandela bashiya uNkulunkulu balandele abaprofeti bakaBhali. Everybody was serving uBhali. Ezindlini zabo babelengisa isithombe sikaBhali. Entwe yonke indawo emasimini abo labalima kho kwakunesitejo sikaBhali. uBhali wayema ensimini ngamagama insimi yomuntu yayeluswa uBhali. Njengoba nibona nakulezi insuku zanamhlanje kunezithombe zabaprofeti ezimotweni zenu. Oh, Jesus. Kunezithombe zabaprofeti emibhedeni yenu kuma headboard. Kunezithombe zabaprofeti thizeni kuma desk asemsebenzini. Bakholwana ungafaki ikhanda phansi mbuke lo baba. Ngiyasaba ukunikeza abantu ikhanda lami naliya sebalitetile emotweni. Ikhanda lami lizula zonke indawo lifakwe ngala lingangeni kho. Angizukuyenza into enizoyithola. Nizothola na umbono ngoba sibizelwe kulombono. Istika sona uzosithola esibhalwe kanje kodwa ikhanda lami ngeke ulithola ngoba ngifuna ikhanda lami lingene nala ngangeni mina khona. Jesu. Hallelujah. Jesus. Ayikho into yokuthi thenga lestika usifake emotweni yakho sizoprotect imoto yakho. Ngiyindoda kaNkulunkulu egcotshiwe. Yebo ngigotshiwe kodwa ngigotshwanga ukuthi ngibe yinto ehamba nezimoto zabantu. Everywhere la hamba khona nangasengihlele emotweni yakho awungifakanga laphakathi ungibeke ngasemuva eback seat. Kudlaliwe ngabantu. Jesus. Awukhuluma mo. Usinikiwe. Jesus. Uthi wena kafika uTikoloshi. Ufafaza umphethe wakho. Ha! NginoJesu ngaka kodwa bazalwa. Nginengadlanga nginoJesu ngaka. Jesus.
thatha impilo zabantu zeluswe amanzi Hey, Nkosi yami. zeluswe yitika Hey, Nkosi yami. nikeza abantu itika ezinekhanda lam engabe nginikeza abantu uJesu okungiyena inhloko yebandla angimnikeze hey bazalwane wonke umuntu odrivayo la wonke umuntu onemoto la ngicela ningizwe kahle wonke odriver ngikunikeza ikhanda likaJesu thatha nali ikhanda likaJesu nasi istika sekhanda likaJesu emotweni yakho. Hallelujah. Kuzulibone ikhanda lakaShabalala selitete emotweni zabantu bakubeke nasemumva nebhuthini bayadrayiva wena uhle Oh, Jesus. uNkulunkulu kodwa wangithatha endaweni wangiphakami wangibeka endaweni kepha yingakho mina ke mina ngihlabelela ngoba uJesu lona bazalwane siyekeleni zitadelwe zikhithiwe njengaseGibhithe zayikhithiwe phambi kwaFaro kodwa yinye eyema Jesus is the last man standing. Oh, hallelujah. Let every man stand but Jesus will remain a man that will stand forever. Bamba ama string put bamba nje ama strings. Dankie hlala lapho. Ngoba nami mangenze nje ningangizwa kabi. Angishaya abantu kepha ngishumela izwi likaNkulunkulu. Oh, Angifuni imiphefumulo yenu iyobuzwa ezandleni zami. Ngicabanga ukuthi ngishaya abanye abantu nje kanti ngikhuluma izwi mina ngikhuluma iqiniso. Ngoba lento yabaprofeti bakabhala iqali namhlanje. Abaprofeti bakabhala baqali namhlanje. Abathakathi abeme pulpit abaqali namhlanje. Kade bema. Uthi uNkulunkulu angibazi labo bantu. Bazibiza ngegama lami angibazanga. Yilaba elithi iBhayibheli ngensuku zogcina ngisuka indodana nomuntu ibonakala ayogijima athi niyaphike nini bathi awunkosi nathi besisebenzela wena nje nathi besibiza igama lakho besibaphilisa futhi bebaphila athi sukani phambi kwami benzi bokubi anginazanga sukani. Sebenzisa igama laNkulunkulu nibiza uJesu nibe nazi kahle ukuthi nezinto enisebenzisayo enigubhele nasemapulpitini nesibindisi nibiza igama likaJesu kunento othwele ngayo esekhaya ohamba uyobingelela kuyo before uye enkonzweni uya phambi kwabantu uqale ebingelelweni uma uqeda lapho uma ufika kuyipulpit bese ubiza igama likaJesu uthini ngaleza zinto uthini wena bazalwane-ke abanganawo umoya bangakwazi ukuhlola umoya uthola nabo sebadiyazela bawa benza bathanda ukuwa abantu. Mina zimbili izinto engizazi eziwisa umuntu. One, umuntu uyawa, men fall under the power of God.
Because you cannot stand the presence. Men fall under the presence. The second thing that causes men to fall, demons. The demons cannot stand against the anointed one of God. So that is why two things causes men to fall. People, they fall under the presence. And then people fall because they have demons in their bodies. Now choose what now. What will you pray? Imagine keep a message in here. Imagine long hokela no more. Abanye noma ningakholwa kangakanani kodwa nifuna ukuhlukana nobhala. Usasigcineleni lesithombe. Exodus uthi ningabi namfanekiso emhlabeni naphezulu esibhakabhakeni. Ningabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Niyakukhonza mina Jehova, mina ngedwa. Nina ngani imifanekiso ninayo ezindlini zenu? Nikhonza bani kahle kahle? Khonza bani? Bible lithi singabe namfanekiso. Kodwa nina niphethe imifanekiso. Phethe imifanekiso, phethe imigexo, niphethe onkinto. Nikhonza bani? Nikhonza bani? Lafika ivangeli izinto zazimigexo nezinto ezazisebenzela sashiya phansi. Sadela izinto ebekade zisenzela inzuzo kodwa sayidela sashiya sathatha noJesu sahamba naloJesu. Hey, zabheda izinto siyekele izinto zemigexo nani zabheda izinto sithethe uJesu zabheda izinto kodwa simiyekanga sahamba naye sihluphe waze wasiphakamisa wasibeka endaweni. Namhlanje sishumayela ivangeli nje sasizwa inkosi. Uyasondla asigcine umalusi siyamazi ikhonindo ngazi kodwa ikhonindo umoya aloka ehogela wonke umzalwana kathi zinuka before bekunuka abanye abantu zinuka. Uhlangane nephunga linjani? Lisindisiwe iphunga lakho linoJesu. Hayi lishayela izandla uma ngabe lisindisiwe. Wena othanda uthi banganuka uJesu iphunga lakho, there is a high soap from heaven. Umuntu maka washa ngalensipho iwasha whiter than a snow. Isusa neichitho ihlanza amabala isusa konke ishiya umuntu enesikhumba esifana nesengane encane. Yazi kwangathi ngalontsha insipho islogan sakhona sambe kanjani? Sithi islogan salensipho mama isusa amabala isusa ikhwakhwalala isusa ini ikushiye nesikhumba sengane ipilensipho washa umuntu isusa zonke isusa bonke lensipho is the blood of Jesus.
The blood of Jesus. Hallelujah. Jesus. Ayawasha. Ikhona imithombo kodwa imithombo nabaqinisa kuyongena kuyo uphuma ungcole kakhulu kunaseqaleni kodwa ukhona umthombo useGolgotha lo mthombo nabaqinisa abantu kuwo baphuma benesikhumba esifana nesabantwana mawungakholwa hamba ubuze uNamani hamba ubuze uNamani wake wangena uNamani kulo mthombo kwathiwa baba shona phansi kawusefe waze wakhala uNamani wathi lo mprofethi lo akasaphumi nokuphuma uthumela umuntu ngingumuntu omkhulu kangaka kwathiwa baba ikuphi into enzima ukuthi nje uyogeza emfuleni wathi uNamani hawu kodwa wayi lo mprofethi enimbabaza kangaka angaphumi noma emnyango ethi ke hamba ogeza uthumela umuntu kanti mina ngumuntu omkhulu kwathiwa baba hamba ogeza uNamani hawu hayi lo baba lona hayi mangababa profethi banje hayi cha into leso sikhathi wayephethe igolide inqola yakhe ithonsa igolide ikhasa phansi inqola iphethe igolide uza kumuntu kaNkulunkulu negolide lingaka kanti akazi ukuthi akathengwa ngegolide akathengwa nange akathengwa ngegolide akathengwa ayi wawungakazali asazi weza bawuphela inqola wathi ngifuna ukuya kulo mprofethi ayongikhulekela kanti kwasho ukuthi uthola umprofethi ohlala enyaweni zikaThixo wathi aseza negolide neyinqola wabe usukhuluma ugubhu speaking wabona ubaba ugubhu wathi ungamukeli isiliva nagolide lakhe lo ukusho uNkulunkulu ayidinga umprofethi imali wathi uNkulunkulu ungamukeli isiliva nagolide lakhe lo ngoba uzazumukele lento ephe kwakhe umprofethi wakhipha isithunywa wathi hamba utshela uNamani ukuthi inqola leso sikhathi imile ngaphandle egeyithini akazange zaphume uEliya wavela wathi hamba utshela le ndoda ukuthi ukuziphile ayiyogeza emfuleni umfula wahamba umtshela wahamba lo wahambisa izwi wafika umtshela ukuthi umuntu kaNkulunkulu ngitshela ukuthi hamba uyogeza emfuleni sebuza wathi uNamani hawu kodwa umuntu kaNkulunkulu bengeke nje okungenani ke manje ephume emnyango manje ke ekhulume izwi ekude wathi cha baba imessage isho njalo nje ukuthi wahamba ogeza emfuleni and wangakhetha yayimningi imfula yayikhona neclean imifula akangamthumela wamthumela emfuleni ongcolile wathi ambani umtshela lo wayogeza lapha ungcola unjalo ngoba kuba umthumela emfuleni oclean wazocabanga ukuthi uclean welamanzi aclean asemfuleni so uNkulunkulu makenza into akafuni ukwenza into eobvious ngifike kanjani la ngifuna ukukhuluma ngesound hamba wathi ayisuka akahlale njalo lo baba ngeke ngithi nginoble man ngindoda ehlonishwayo ngiyogeza emfuleni njengalo wambuza lo hamba naye wathi kodwa baba ubunzima bukuphi ukuyokwenza lokhu nje umuntu kaNkulunkulu akusho uyongena emanzini emfuleni kasikhombisa baba uyofika lapha emfuleni ungene phakathi mawuqeda uthi 1 usithe uthi 2 usithe uthi 3 usithe uthi 4 usithe uthi 5 usithe uthi 6 usithe uthi 7 wathi ayingeke hawu uyazuyaganga
ngalo akangazi ukuthi mina ngumuntu omkhulu ohloniphekile uNkulunkulu kodwa ulahumble you. Never ngisaba kabi status. Saba kabi status. Ngisisaba kabi status. Ma umuntu olindele ukuhlonishwa ngaso sonke isikhathi uyojabha ngenye imini. Wathi uNamani hey wathi ayifuthi ngimnike legolide lami ngihamba na wahamba wathi wahamba baba negolide lakho hamba nobulephero unegolide eliningi eligcwele kodwa uyagula uyinto egulayo nje nobulephero nezimali zakho hamba negolide wahamba ecasukile uNamani wafika emfuleni wathi efika emfuleni wathi ake nibuke nje lo mfuleni oyongena kuwona akasasho ke nomunye kumfuku kube usho lo ngapha ehlisa amanzi khona aclean wathi wababa wona lo shona phansi ube nayo yonke ingcebo inkinga yakhe ubephakeme so uNkulunkulu wathi ngiza kuthoba tata zakuthoba nengcebo yakho wathi wathi baba kodwa ikuphi into enzima la ukungena nje emanzini ikuphi ngoba phela after ungenile emanzini uzophila wabuka lamanzi wabuka ingqola igcwele igolide uthi kenze njani mangijika nale golide still ubulephero uhleli phezu kwamnyakula mangena lapha mhlawumbe ngiphile wathi ish wangena emanzini wathi baba remember what is seated wavumpo wabuka wathiwa what is seated wavumpo wathiwa baba what is seated wavumpo na useza ukuthi uyacasuka manje wathiwa what is seated wavumpo wathiwa what is seated wavumbuka kwathiwa what is seated wavumbuka kwathiwa what is seated wavumbuka kuloko 7 wathi nakavumbuka akuzange kubonakale ngishibala akuzange kube nalutho isikhumba sakhe kwaba ngathi sengane encane waphuma uNamani engenabo ubulephero wathi hayibo uyasebenza lento yalo muntu hayibo waphakamisa imilenze wathi hayibo wakhulula ingubo wathi akohlele kwatholakala ukuthi akasana lutho khana bakhe shona phansi ilula kabi break lakho ukuthi uyithole wena inkinga la awubuka umakhelwane umthinte nje bese umkhombisa u7 bese ukhomba phansi ngiyabona uyamesaba uthunywe yimini umtshela ukuthi akumini thinta oseduze kwakho ukhomba u7 phansi yana uthanda noma ubabingelela mawufika ekusenda enkonzweni ukuthi sanibonani bazalwane What's up, man? Yeah, man, we are here. We are here. Yeah, this is Eagle Mountain Prophetic Ministries, man. We are here. We are here. We are here. Don't worry, my brother. This is EMPM. We are here. Oh, hallelujah. We are here. We are here. We are serving God. We are serving God. We are here. Tell your neighbor we are here.
bathi ayibongwe bazana bavele nje bathi Oh Jesus. Yeah, what's up, team? Oh Jesus. Hey, yo, what's up? Oh Jesus. Hey, what's up, church? We are here. We are here. We are here. We are here to serve God. Oh Jesus. Go down. Go down, my man. Go down. My mothers, go down. My brothers and sisters, go down. Go down. Cannot serve God. Go down. Oh Jesus. I'm opening for the last time. Go down, my man. Go down. Yeah, fun. Verse number 42. Verse number 42. Kind of 41. Kind of 41. Verse number 41. Wayesithi uEliya ku-Ahabi, khuphuka. Listen now, listen. See, are we prophetic sound? We are going to the prophetic sound. Because the sound that we're going to make today, woo, oh, Sadabahasa, Oh Jesus. it's a prophetic sound. Omunye uzogcina yena ememezile athi hallelujah, kodwa the more alibele amemeza, your hallelujah will change. Oh Jesus. You will start shouting the angelic sound, the prophetic sound. As we are going to continue to make and shout with that shout, the situation will change. The situation will change. The situation will change your business in life. The situation will change in your family. Your situation will change in your finances. There is a heavenly sound. Oh hallelujah. Jesus. Into zikaNkulunkulu azifuni uzijwayele, uziqhele. Amen. I so wish everybody can shout. Nimemeza abantwana bami kuma mic. Uyibethe bhuti. Iza yona izishintshe. Okwamanje usabethwa nguwe. Kodwa the more you continue uyibetha, the sound ye keep on izoshintsha. Angeke usabe nesound oyibetha, but it's going to be angelic sound. Oh hallelujah. It's gonna be a prophetic sound, Oh Jesus. shaking the walls of darkness, shaking the devil. Oh Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. I'm getting ready to shout in Fundis. That's why I'm reloading. Hallelujah. Hey, sizomemeza namhlanje. Kukhona into ezokwenzeka eThekwini. Nkosi yami. Sizomemeza. By simply shouting, something is gonna take place. Oh hallelujah. Something is gonna give. Oh, Shadabahosa. Oh, the sound is coming. Oh Jesus. Shatabahosate. Hallelujah. Italeke etama. Oh Jesus. Adamando ekabasota. Ekabosaya elamosia. Hallelujah. Hey! Oh Jesus. Oh, God's people get ready. Oh hallelujah. Jesus. Akonyakazise. Akomnyakazise umakhelwane. Shake your neighbor, because some of you spiritually you are asleep, you are fast asleep. Shake your neighbor.
Shake your neighbor, shake. Yes. Yes. I feel it. I'm feeling it. It's coming. Durban, there's a prophetic sound coming over the city. I feel it. It's coming. I can feel it. It's coming. It's not an earthly sound. It's not a worldly sound, but it's a heaven sound. The heavens have opened up. There is a sound from heaven that will hit the city of Durban. There will be a change in this city. There will be a change in KZN. There will be a change in South Africa. There will be a change in Africa. Ooh, shut up. Africa, you are remembered by God. Hold it, hold it, hold it, hold it. Hold it. Play very soft. Shut it up. Hold it. Hold it. Oh, Jesus. Hold it. Everybody will hear this sound. There will be a sweet melodies. You will look around, but you never see anyone who's singing. That is angelic sound. That is heavenly sound. Ooh, shut up. Sizan Kosiam, Sizan Ashas. Sizan Amunteli Malalam. Sizan Amunteli Malalam. Hoda Basaya. Andamando Sadeke Mosia. Ikabasota Adamas Kadosa. Itapahusa Katapaya. Kungabikumunda Pumaya. Because when the sun descends, because when the sound comes down, some of you demons will manifest. Some of you will feel the heat. Some of you will feel the power. Usadamahosata. Adamahosaya ikama. Hanamamamaya uya. Shatele elamahosatama yakadosaya. Oh yeah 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 yeah. Oh yeah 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 yeah. Oh yo ungamusayifaka ama GPS hlala nje kuma strings baba. Washaya ngomoya, washaya ngomoya. Uda baba baba yekete musa. Shada. Okadosa nilama. Oya namaya. Oya namandosie. Be skillful, young man. Be skillful. Open up the keyboard. Ripapapasaya. Ula nanamandobosia. When they will receive new tongues. The tongues okulega ngazo. Namhlanje to graduation. There are new tongues. There are new tongues also kalukulege ngazo. Uda baba abanye indlela othandaza ngayo. Ushatabaya, there is a new spirit. Fresh anointing coming upon you. Your prayer will change. The way you read the word. Today your understanding will change. The way you pray for people. Today you will change. Usaya okay. Telemosia. Sanamakosaya. Ena mama mandobosa. Ekatosaya. Ekatosika. Ekatosika pasota. Oh, it's gonna thunder. It's gonna thunder upon this city. It's gonna thunder upon this church. There is a sound of a heavy noise
coming. Get ready. God's people, get ready. There is a sound from heaven, a sound that silences every voice of the devil, a sound that will silence every false prophet, a sound that will silence every false teachers, the sound that will silence every witches, a sound that will silence every evil activities, a sound that will silence. Get ready, get ready, get ready, church, get ready. Get ready, some peace. Get ready, Dublin, get ready. The sound of a heavy noise is coming right now. Ola baba baba baba. Orata pasika pasota. Ikamanto, get ready now, get ready now, get ready now, get ready now, get ready now. I'm going to count 7 times. After 7, when I say 7, then you'll begin to illuminate the sound, to shout in the name of Jesus. Get ready now, get ready now, get ready now, get ready now. 1, 2, 3, 4, 5. Get ready now, get ready. Get ready now, get ready now. 6. Don't forget, don't forget, don't forget. When we reach number 7, everybody will shout, from the young to the old, from the old to the youngest, in the name of Jesus. Get ready now, get ready now, get ready now. 7. Yes! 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 Yeah! Yeah! Whoa! Yes! Yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Oh, shata, ta, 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 ta. Urapa, sata, kato, shate. Yes! Keep on shouting. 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 Halagonke, halagonke. Oh, shata ta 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 ta. Hey! Shout! Shout to my mic. Shout! Shout! Hallelujah! Shout! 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 Shout!
Ake simshayeleni ihlombe elikhulu. Ake senze umsindo omkhulu ongcwele. Sizwakalisa indumiso yokubonga amazulu. Ivulekile iminyango. Shayeleni izandla kakhulu uNkulunkulu.
time ngicela sishayele uNkulunkulu izandla sishayele umoya ogcwele ake sishayele ubukhona bukaThixo phakathi kwethu ake sishayele amazulu izandla ezinkulu egameni lenkosi uJesu Baba siyabonga ngiyempela uNkulunkulu ngaphandle kwakho akakho omunye sibonga baba umuso ongaka sibonga baba inhlanhla yokwazana nawe sibonga Nkosi ukuthi zikhona izinto bakhona oNkulunkulu abakhonzwa ngabantu kodwa wena uzambule kithi ukube Nkosi kawuzambulanga ngabe nathi sikhonzwa uNkulunkulu wena unguNkulunkulu owabakhona ngobukhona bakho abanye uNkulunkulu bayimisebenzi yezandla banemilomo kepha kabakwazi ukukhuluma banamehlo kepha kababoni banezandla kepha bakwazi ukuthinta bakwazi ukubamba banezinyawo kepha bakwazi ukuhamba bayahanjiswa batshelwe ukuthi sesilapha sesiyajika lapha wena uNkulunkulu obona isiphetho ngaphambi kwesiqalo ngoba wawukhona awuvotelwanga ukuba sesihlalweni sakho sobukhosi wena you are the self-existing God you are not depending to anything but you are the source of life. Besides you, there is no life. God, we thank you. We thank you for your grace and your mercy. Thank you, Father, for showing us kindness and mercy. Thank you, God, for revealing yourself unto us. Woe unto us, O God. If it wasn't by your grace and your mercy, Ushadaba hosantala masoya liba sekele mondo lobosaya la maha ziba kosota la masika baba yende lebosa ena masokata ikabrosa telemos. Father, we thank you, we give you praise, we give you glory, we give you honor unto you, yes, unto you alone. We thank you, God. I guess I'm sharing Zandra for the last time. Guess I tell everybody, I guess imagine is in your zed. If una uguti say to Father, we receive the heavenly sound. If one sees what happen under this sound, I know what a prophetic understand abanye. When God said to Elijah, there is a sound of a heavy rain that is coming. It was the same sound when God said to Joshua, tell the choir to take the first position. Let the men of war go after the choir. He said, surround the walls of Jericho 7 times. On the 7th time, shout and make a noise. The walls of Jericho will fall. It was the same sound. Ushadabahosi. Lende ilamasko. Ushadababasai.
izindonga zeJericho aziwiswanga amadoda empi, kepha zawiswa ikwaya eyasurrounda izindonga kasikhombisa. Kuloko kwesikhombisa uIsrael wasenza umsindo omkhulu, zawa izindonga zezitha. Oh Jesus, ziwile izindonga. Ake nishayele uNkulunkulu izandla ezinkulu. Yonke into beyisaronde beyivimba ibreakthrough yakho, ziwile izindonga. God bless you. uNkulunkulu anibusise nabo bonke ababukeli bethu emakhaya. If you want to tap and say, man of God, I need this grace. I want to sow my seed now. I want to plant my seed. Nanka ama banking details ethu on your screen. Take ama banking details uthi, I'm sowing a seed of sound. Because there's a sound ufane ngizwe bese izinto ziyenzeka empilweni yami. May the good Lord bless you all. Egameni lenkosi yethu Jesu, I am your apostle, MJ Tshabalala. Thank you for your time. God bless you. Salute.